Sicela ukunime la bantu ukutapha nizojubana nithini. Doctor, ufuna ukwenza njani? Cela nimeke. Sondela mfowethu. Hayi bazokuva. Hey, Uyashilo kwempela kanti ayokudlala. Hayi bazokuma. Chute phela siyakopa ngapha laba bawona. Chute lo Ifanele tape la. Ya batape sizo. Yabona nje abalikopa kanjele. Awazali intaba futhi manje. Nize ntapa. Fana nje abantu makhona. Uma futhi malifika ntape nize Nize ntapa la nifolile nje nize ntapa. Folani phela, folani. Woza Nxakanxaka phambili. Endleleni. Yawungelile. hamba. Right. Hapa ifo. Ai, trouble!